Sibheka ke umlando walolu suku lwanamhlanje olugujwa umhlaba wonke usuku lukaKhisimusi 25 December abaningi abahlonza njengosuku lokuzalwa kuka Jesu Kristu. Sinesazi imlando ke la usibahle umfoka Cebikhulu okuyena kuzogeqa amagula ngalolu daba uzofisa ukuba ingxenye ke nawe phawula ke lapha enkundleni zokuxhumana @khozi_FM @chat_ngobe na ku 0893109193 njengoba ke sizobeke sidlana indlebe nensizwa lapha usibahle umfoka Cebikhulu. Sibingelele Linda Mkhonto sikwamukela Khosi FM. Ngibingelele mtaka Ngobe ngibingelele nakubalaleli. Ake siqale sibheke le ndaba esikhuluma ngayo namhlanje masikhuluma ngosuku lokuzalwa kuka Jesu. Ingabe ngempela umhla ka 25 December? Umhla ka 25 December uma ngaphendula nje ngokuqondile akulona usuku lokuzalwa kuka Jesu December 25. Ngokwemlando obhaliwe alwaziwa usuku uJesu azalwa ngalo nokuthi futhi nakuba insuku eziningi eBhayibhelini ama-date embhalweni ngomlando eseBhayibhelini akuveli ukuthi uJesu wazalwa nini. Uma usibheka nje ngokwesibonelo incwadi okuthiwa Encyclopedia of Early Christians iveza ukuthi alwaziwa usuku okwazalwa ngalo uJesu Kristu. I-World Book Encyclopedia nayo iveza okufanayo ukuthi alukho usuku olunembile olwaziwayo okuthiwa uJesu wazalwa ngalo. Futhi eBhayibhelini akuveli ukuthi uJesu wazalwa nganathi usuku oluthenqo. Kodwa ke mhlambe ngingathi kwenaba ke ngokomlando lo okhona eBhayibhelini ngokuzalwa kukaJesu. Ngokwesibonelo nje uma kukhulunywa ngesikhathi bazalwa ngaso kuvela ukuthi kwakusehlobo. Ngokwesibonelo nje kuthiwa abelusi babehlezi nezimvu zabo ngaphandle ngesikhathi ingelosi livela zizokhuluma nabo zibatshela ngokuzalwa kukaJesu. Manje ngokomlando waleya ndawo ngokwesibonelo nje incwadi le ethi Daily Life ekhuluma ngendawo okwazalelwa kuyona uJesu, Daily Life in the Time of Jesus. Ikhuluma ukuthi imhlambi yayihlala endaweni evulekile kusula ngesonto elingaphambi kwePhasika okusho ngaphambi between March kuyoshaya ngoNovember. Imhlambi yaba ngaphandle ngalezo zikhathi abelusi bekwazi kuyibeka ngaphansi bayeluse futhi. Mayinezela ithi ke ebusika yayihlala ngaphansi kophala. Ithi ke ngokwalokhu kwaziswa kuyabonakala ukuthi usuku lukaKhisimusi olusebusika oseluyisiko akunekwenzeka ukuthi linembile. So ngoba kwakungekho ebusika. So ngamanye amazwi Linda Mkhonto ungakayiqhubeki nje ngokwaleli yazo njengoba thina lapha kwelakithi ngaphansi kwenkabazwe i-equator kusehlobo kuleli yazwe lapho uJesu azalelwa khona ePalestina kusebusika njengoba sikhuluma nje. Impela kusebusika njengoba sikhuluma nje. Futhi ngezinye izikhathi kwayinkathi lina kakhulu mhlawumbe kube nekhwa futhi yebo. Kanti iBhayibheli liveza ukuthi uJesu akazalanga ngaleyo nkathi wazalwa enkathini yasehlobo okuyinkathi njengoba uyichazile ukuthi inkathi yasehlobo kuleli yazwe into yasehlobo iqala ngoMarch kuze kuyoba inkwindla ngekhathi zoNovember. Kunjalo impela. So ngamanye amazwi uJesu wazalwa kusehlobo hayi ebusika akuqondani nalenkathi kaDecember. Akuqondani nalenkathi kaDecember. Abanye ezinye izazimlando zizisikusele inkathi ecishe ibe ngoOctober njalo. Kodwa hayi December. Kuyezwakala mfowethu. Siyathola ukuthi ke kungamampunge ukuthi uJesu wazalwa ngalolu suku. Manje ke Linda Mkhonto nansi indaba la ikhona ke umsuka ke manje walolu suku uqhamukapi December 25 mhlambe singakuveza nje ukuthi akulona usuku oluqale ukugujwa ngemva kukaKristu. Mhlambe ngasithi ngokwendlela yokubala
AD Anno Domini ngokwendlela yokubala enkathini yethu futhi ngemva kokuzalwa kaKristu kuze neno mhlawumbe abanye bayibiza ngokuthi na common era ngenkathi yethu evamile inkathi evamile ya yayigujwa uDecember 25 ngaphambi kwenkathi yethu evamile noma ngaphambi kokuzalwa kukaJesu Kristu kusukela endulo yaligujwa lolu suku ngokwesibonelo abaseBhabhiloni babegubha usuku luka Nimrod. uNimrod siyazi ukuthi wayeyenye yamakhosi aseBhabhiloni. Ekufeni kwakhe uNimrod wabekwa njengonkulunkulu. Ezinye izizwe zazikwenza lokho ukuthi uma ukwadwa inkosi yakhona masufile wawubekwe esikhundleni esiphakeme sokuba uNkulunkulu. Uselapho nje Linda Mkhonto ongakwephula ulimi ngisho nesizwe samaRoma sasikwenza lokho ngoba kuyavela emlandweni ukuthi uAugustus Caesar bamenza uNkulunkulu wabo emva kobe sefile ngenxa yemisebenzi ayeyenzile yokwakha leli yazwe elaba namandla angaka ya nazo impela so kuyinto evamile eqinisweni ngisho noFaro kubabiza ngokuthi uNkulunkulu so kunencwadi ke ethi The Two Babylons eyabhalwa uDr Alexander Hislop yona ikhuluma ngalokho ke ihlobanisa uDecember 25 nosuku luka Nimrod olwalugujwa abaseBhabhiloni. So abaseBhabhiloni ke nabo akugcinanga ngabo babakhelene nesizwe sePersia ngoba seBhabhiloni ilase kuyiIraq khona leyo ndawo leyo base ukuthi ngezantsana kwakhona ilase kuyiIran khona kodwa kuyiPersia leyo abasePersia eBhayibhelini noma embhalweni emdala kubizwa ngokuthi indawo yasePersia leyo. So nabo babekhulekela uNkulunkulu welanga kwakuthiwa uMithras ngoDecember 25 babekholelwa ukuthi wazalwa ngalolu suku luka December 25 abasePersia. Siyazi ukuthi nje imibuso lokhilwa ivukelana inqobe eminye njalo njalo. Kwagcina sekuphethe umbuso wamaGreek nawo owawuligubha lolu suku ususela kuleya mkhosi emdala yaseBhabhiloni neyasePersia kwaze kwaba umbuso ke waseRoma. Now umbuso waseRoma ke okuphawuleka kakhulu ngawo ukuthi ubuse ngesikhathi okwaphila ngaso uJesu Kristu. Futhi uJesu ngesikhathi ezalo indawo yonke yase lapha eJudea noma esingathi kwaIsrael manje yayingaphansi kokulawulwa umbuso wamaRoma ya isikhathi ezalo. Now abaseRoma babewugubha uDecember 25 lolu suku ngokombuso waseRoma babelibiza ngokuthi Natalis Solis Invicti okusho ukuthi usuku lwelanga olungenakunqotshwa. So bona ngalolu suku babegubha usuku lukaNkulunkulu wabo kwakuthiwa Saturn ngoba ngalezo nsuku babegubha iSaturnalia usuku lukaNkulunkulu wezolimo waseRoma. So umbuso ke waseRoma lolu suku ligubhe nje isikhathi eside ithonya lawo lisekhona namuhla emhlabeni wonke ngoba umbuso wamaRoma omunye umbuso wabusa isikhathi eside ya ngoba ngokomlando cishe wabusa ama-century acela ku700 nazonke okusho ukuthi isikhathi okudlula yonke imibuso yake yaba khona yomhlaba wona umbuso waba namandla okudlula yonke nowabusa isikhathi eside okudlula yonke imibuso. Yebo ikakhulukazi yabona ngisho namanje abantu basamawashabo anama-Roman figures okukhombisa ukuthi ithonya lombuso lisekhona liyabonakala namanje nemithetho eminingi yamazwe isekelwe embusweni waseRoma ney'nsuku zekhalenda lethu zibizwa ngawo alokhuzana amaRoma. Manje ke aligubhileke kodwa amaRoma as isizwe ayisonto ayihlupha abantu ababelandela uKristu ababelandela inkosi uKristu iminyaka kukhona ababusi bakhona kwaze kwaba uNero naye bahlupha abakhulekeli bakaKristu emva kwakhe kwaphatha abanye kwaze kwaba ngesikhathi sikaConstantine okwaqala khona ukushintsha izinto embusweni waseRoma.
Okay, asibambe lapho kwamanje welinda Mkhonto ufika lapho ngoba cishe ubheke kuvutho ndaba le ndaba njengamanje ukuthi lo Khisimuzi oyigugu kangaka emhlabeni waqhamuka kanjani. Ngicela ke sibambe lapho nje kuthenini kubabusi bamaRoma ababebusa beshintshana kwaze kwaba isikhathi sika Constantine ecishe wabusa kusukela ngeminyaka yawo 300 ngokwenkathi yethu evamile. Ake sibambe lapho kwamanje ke sithi ugwinyamathe nje sizobuya ke mfowethu siqhubeke nayo sophinde futhi ke sitetele nabalali bethu uma ngabe bekhona ke abafisa ukuthi babe nemibuzo abangaba nayo ngalolu daba. Sibambele telefanele-ke bakithi kulesikhathi sithi umuntu angayiphathi ngendlela ezokumenza ukuthi-ke akhale kusasa sekhale emathonsi ngenxa ukuthi kube ngazazi nokuthi ubani igama lakhe njengoba abantu bebhiyoza nje kumnandi kunjeya. Mfoka Cebe-khulu. Yebo. Sikubambe lapha Nsele usaphatha indaba yokuthi-ke seqala-ke embusweni waseRoma owawukade uphethe iy'ntambo zombuso emhlabeni ngesikhathi sengena-ke umbuso wawo okwakuthiwa uConstantine. So ke uConstantine into ayenza eyaba yinhle kwaba ukuthi ke waqeda ukuhlushwa kwabantu abangamaKristu. Umlando waseRome uveza isihluko ababephethwe ngaso abantu obelandela uJesu noma abangamaKristu. Abanye babedliswa izilwane, abanye benikezwa ukuthi balwe nazo izilwane. Njalo njalo. So kodwa ukufika kwakhe kwaba noshintsho olukhulu lapha embusweni ngoba wathi makuyekwe ukuhlushwa kwabo. Kunephikisana okuningi ngokuqondene nokuthi waphenduka yini waba umKristu ngoba kuthiwa wagcina ephendukele ebuKristwini. Kodwa umlando ubonisa ukuthi eziningi zezinto ayekade eqhubeka ezenza wayeqhubeka ezenza njengokukhulekela uNkulunkulu welanga Saturnalia. Njalo njalo. Manje incwadi azikuvezi ngokuthenqo ukuthi kunini lapho leli holiday manje laqala khona ukuthiwe elobuKristu kodwa nakho kunye okuvelayo. Ngokwesibonelo enye iCatholic Encyclopedia ithi kwakungemva kuka 243 ngenkathi evamile lapho khona kwaqala khona ukuthi lolu suku libizwa ngokuthi usuku lokuzalwa kaJesu. Enye ngaphuno ithi umbishop waseRoma uLiberius ngo354 AD noma ngenkathi evamile wamemeza lolu suku lika December 25 njengosuku okwaku anniversary yokuzalwa kaJesu. Manje umbuzo ke uthi kungani lolu suku kwathiwa usuku lokuzalwa kaJesu ngoba uma ubheka imilando eminingi ekhuluma ngalo ngaphambili kuthiwa iWorld Book Encyclopedia ngokwesibonelo ithi amaKristu okuqala awazange aligubhe usuku lokuzalwa kaJesu. iWorld Book Encyclopedia leyo incwadi ethi The Religions of the Roman Empire eyabhalwa Professor Ferguson naye ikhuluma ukufana ukuthi amaKristu angaphambili awazange aligubhe usuku lokuzalwa kaJesu. Phoke kungani kwagcina lolu suku seluthatha njengokuthi usuku lokuzalwa kaJesu? Umbuzo omkhulu ke lowo Linda Mkhonto ukuthi kwenzeka kanjani pho ukuthi lolu suku ugcine sekuthiwa usuku lokuzalwa kaJesu njoba usukuvezile ngokomlando ukuthi kwa December nje akuyona nenyanga uJesu azalwa ngayo. Nakho-ke okuvelayo emlandweni ngokwesibonelo i-Encyclopedia Americana iveza ukuthi lwenzelwa lolu suku ukuba ubuKristu bubaluleke kubantu ababephendukele ebuKristwini futhi ababekade bengayona amaKristu baphendukela kubo inkolo yangaleso sikhathi eRoma yenza ukuthi ubuKristu bubaluleke kubo ngoba manje kuthi usuku olufana nokusuke bebeligubha ngalo. Enye ingaphuno iveza nakho umqondo ofanayo ukuthi ke lolu suku kahle kahle kwakuseyiso thunale yamaRoma kodwa ngenxa ukuthi ukuze ke sonke sibe munye sikhulekele into eyodwa lwabe seliqanjwa ngokuthi ke usuku lokuzalwa kukaJesu kodwa kuyilapho kungesilona usuku lokuzalwa kaJesu. So ngamanye amazwi kwakuhlanganiswa ukukhulekela kwezinkolo ezihlukahlukene kanye nalenkolo okuthiwa ngeyoKristu yangalezo sikhathi ukuze kuhambisane.
kuze kuhambisane nalosuku. Futhi kuyaphawuleka ukuthi emazweni amaningi uKhisimusi wakwathi ungagujwa. Noma wawenqatshela ukuthi ugujwa. I-World Book Encyclopedia ngosibonelo ngaphansi kwesihloko esithi Christmas ithi ngama-1600 wawungavunyelwa ukuthi ugujwe uKhisimusi eEngland nakumakoloni ayo njengase-America. Kwakunqatshela ukuthi ugujwe uKhisimusi ngenxa yomsuka wawo ukuthi kahle kahle akusuleni usuku lokuzalwa kaJesu nokuthi wawusuka ey'nkoleni zaseRoma nezaseBabylon nezasePersia. Injalo. Yeah madoda. Mhlambe mhlambe sixoxe nangokunye izinto ezihambisana noKhisimusi ezivele kubonakala ukuthi azihambisani njengesihlahla ngoba bengithi ngisafuna ukuza lapho welinda Mkhonto ukuthi nasi isihlahla ke sihlale siqhakazile sihlotshisiwe sikaKhisimusi kuthiwa isihlahla sikaKhisimusi siqhamukapi sona ngoba naso akukho la khona sithola kukhulunywa ngaso eBhayibhelini. Isihlahla sasikhulekelwa endaweni eziningi eEurope ngokwesibonelo eGermany abaseJalimani babesikhulekela isihlahla kunomlando othile othinta isihlahla lapho. I-Encyclopedia Britannica yona mayikhuluma ngokukhulekela kwesihlahla ithi kwakunto evamile eEurope ukukhulekela isihlahla. Labo abantu abaphenduka kamuva baphendukela eKristwini ababulahlanga ukukhulekela isihlahla. So kwakuyinto eyisiko ukukhulekela isihlahla ukukhulekela isihlahla kwakuthi makuyisikhathi senjikalanga eEurope lapho sekuqala ukushintsha manje kade kusebusika sekuzoqala kube into asahlobo njalo kwakukhona isihlahla ababesikhipha seyula ababesibeka ngaphakathi endlini ngamaholide asebusika noma besibeka ngaphandle njalo njalo bese kuthi lesi sigoqwayo okuthumhla lanyoni noma iholide olokho bayigoqe besibeke lokuzaneni eEngland khona babethi ke sinamandla lesesihlahla kwenza imilingo abulawo mandla lawo vela ngokukhethekile lesisihlahla somhlalanyoni ethiwa sihlale sihlaza futhi sasiyisithembiso sibheka njengesithembiso sokubuya kwelanga. So ke mawubheka zonke lezi zinto lezi ezihlobene noKhisimusi kuncane kakhulu noma kukho ngempela okuveza ukuthi uKhisimusi nomsuka wobuKristu. Alright cha kuyezwakala Linda Mkhonto awuthi ke ngibheke mhlawumbe ukuthi kukhona nokuphawula okuthize kubalaleli bethu la ngibona nangomunye sishayela la usokhozi FM sabona Mfowethu mfowethu bengicela ukubuza phela ukuthi lana sikhuluma nobani mntaka baba ukhuluma noMzuzeni Ndonyela mfowethu ubani Mzuzeni la ema-1 okay mfowethu bengicela ukubuza mina ukuthi ingaba usuku ke manje umgqibelo isonto njengoba kuvele ngathi kuvela uLesihlanu ingaba ilona ngempela yini usuku azalwa ngalo uJesu na lokho bengicela ukwazi ukuthi usuku ingaba umgqibelo yini igama lalo hayi inyanga no angathi uLesihlanu yini ayanguzwa kahle Mzuzeni kukhona bethu into ekuthiwa iGood Friday makuthiwa kwenziwa iGood Friday kuthiwa naye usuku lokuzalwa asingaphambanisi Mzuzeni ukhuluma ngokufa kwakhe wena awukhulumi ngokuzalwa kwakhe esikhuluma ngokuzalwa lapha okwenzeke lokho abathi abaningi 25 December mntaka baba wena uyiphambanisa nendaba ethinta iGood Friday usuku akuthiwa wafa ngalo lo akushiwo so indaba esobe sixoxe ngelinye ilanga leyo mntaka baba siyabonga kakhulu mfowethu okay alright asithola omunye la ukhoze FM sabona yebo msakazi njani sikhona njani ngiyaphila njalo sikhuluma nobani ukhuluma nobaba uShwala uvela eMahlabathini eMfabeni eMahlabathini eMfabeni yebo baba kwelakithi babshwala umfokantshatha lapha kusolwazi lo okhulumayo ma ethi i25 lezi esekwaphendwa kwaba ezokuzala kwenkosi uJesu kwakungesilona kwakungezenyanga so nje mhlawumbe engakhiphela impela nje ingonyuluka yonke ngoba khona kuyindida ufana nakho kodwa mangeni lesihlobo salomfowethu ufana nakho lokhu kaGudi futhi nakho kuyekhulunywa okunye ugcinele into ungasayiqondi ngoba uma eBhayibhelini mhlawumbe uhlala ukhuluma ngeBhayibheli mfowethu
ngiyaxolisa phela ngifaka isihloko esini ngiyaxolisa ntathu ngikolele ngane Khuleka baba. Lapha nje ngiyakulokho kade kunywa umfowethu nakho ukuthi kungithi hawu na umfowethu isihloko ngisicabanga kuthiwa uthi Jesu mangabe bebuza ukuthi uyobonakala ngani uthi mina kuyoba njengendodana nayo umuntu uthi kuyoba njengoJohn esesithini senhlanzi izinsuku ezintathu kanjalo nendodana nayo umuntu yoba semathunjini omhlaba izinsuku ezintathu nokusuku okuthathu kodwa manje mawubala ubusuku usuka ku-Friday Saturday uJesu sevukele Sunday izinsuku ezintathu nokusuku okuthathu akuphelile so kulapho kushayisana khona izinto zikaJesu ukufa nokuzalwa kwakhe kunale ndeda le manje umfowethu mhlawumbe mayengathi nje uthi ngikwenaba kodwa leli uma uthi isikhathi kunaso asiqiphele ingonyuluka yonke ngoba silalele siyathinteka thina njengamaKristu mina ngiyakholwa ngomntwana kaNkulunkulu ngifilisiwe kodwa nginakho lokhu ngingaqondi kulezi zinto eziwu-2 ngiyabonga. All right. Linda Mkhonto angazi umzwile babushwala la. Ngimzwile kodwa ngumzwele phansi kodwa ke mhlambe ukuze singadidi kakhulu mhlambe ake sikwenze lokho kube usuku olunye sikube kumkhosi indaba ethinte kakhulukazi ukufa kwakhe ya ngoba okungenani uma singagxila kulokho kwamanje kunjalo then lokho kufa kwakhe nani ngoba of course ke lokho kunazi izinsuku okuhlekeza kakhulu kunazi izinsuku ezikhona ezingokomlando yebo ya ezingokomlando so akukulula kakhulu ke ukuthi lokho all right futhi siyabonga kakhulu awuthi sithole umunye la ukhoze FM sabona ukhoze sabona mfowethu kunjani khona njani siyaphila mfowethu sikhuluma nabani Sabela Sod ubani Sabela Sod Mondesi kamaphumulo shoferi mfowethu ngicela ungibuzele lapho umhlonishwa eke siqakisele kahle ukuthi njengoba kunendidi engaka ngokuzalwa kaKristu kungani yini eyadala ukuthi kuze kufinyelele esigabeni sokuthi isizwe sakithi sithu sesigubha lolu suku lolu ngifuna nje ekuchaze lapho ukuthi kwenze kanjani isizwe sakithi sithu ke sesigubha lolu suku olugujwa umhlaba wonke yebo all right siyabonga kakhulu mfowethu nangu sithole lapha uElinda Mkhonto ukuthi isizwe sakithi kwenzeka kanjani sigcine sesigubha nalolu suku yebo kuzokhumbuleka vele kahle kahle la kwelakithi endulo wawungagujwa uKhisimusi yebo kodwa ngemva ukuthi ke umbuso wamangisi sewuqala ukungena la South Africa kwakukhona ama missionary izithunywa zevangeli ezazithunyelwa izinkolo ezahlukahlukene kungaba ise-England noma ikuphi so lezi izithunywa zevangeli zafika nalomlando noma ngoba izinkolo eziningi zazo zazihlubuke esontweni lamakatholika so zahamba no December 25 njengosuku lokuzalwa kaJesu so noma kuphi lapho lazithunywa zevangeli zayifika khona zayifike ezishumayele lolu suku ka December 25 so ke batshela kanjalo kubo bonke bephendukele kuKristwini babelithatha lolu suku balisebenzisa njengosuku lokuzalwa kaJesu. Linda Mkhonto all right asithole ababili abogcina la ukhoze FM sabona usokhoze sabona sawubona baba ninjani mfowethu siyaphila njani nina sikhona nkosiyami sikhuluma nabani ngicela ukuhluka mfowethu uMajuba kwamavuso ngapha eDumba ngwane abantu bekhona emhlabeni mfowethu kakhulukazi kuleli silakhele likaMthaniya baneyinkolelo eziningi ezahlukahlukene ngokukhonza nokudumisa umuntu oyedwa uJesu Kristu kodwa indlela okwenzeka ngazo nangendlela abantu abakuzwakalisa ngakhona ukukholwa kwabo kuhamba kuhlukana izwe lethu mfowethu libusa ngokahulumeni ngokwentando yeningi isihambeli sakho mfowethu njengoba silapho kungenzeka indaba mhlawumbe ke lithathe ke lifakwe ngisho nakuyishamthetho ke ixoxo le ndaba ukuthi kahle kahle iyona yiphi ngempela into abantu bakithi eMzansi okufanele beyilandele ngokweChristian mhlawumbe ngokwenkolo lezi abanazo abantu abangena kuzona ngoba kuphela usuku umntaka uyathola ukuthi baningi abantu abakhona enkolweni yobuKristu kodwa indlela okwenzeka ngazo emazweni sakhile nathi la endaweni zethu uyamazi ukuthi uMajuba mavuso yakholwa enkolweni yobuKristu
kodwa usuku ngomhla ka25 December awumboni ezoba ingxenye yokubamba iqhaza ukubungaza nokudumisa lolu suku abaningi abaludumisayo kodwa kuphela usuku bakhonza umuntu oyedwa njalo njalo mhlambe ke sisizwe ke sakhele mntakababa ayikho into engaka yenzeka ngoba uma ngabe sesihlele mntakababa ziningi indlela amazwi a-interpretwa ngakhona singakwenza kanjani ukuthi bonke abantu bakithi mntakababa ke sixoxe nje ngento eyodwa ukuthi kahle kahle mina njengomajowa Mavuso ngumAfrika mina ngokwami njengomAfrika ngiphelelaphi ngokwenkolo yami ikupho kwenkolo ofanele ngihambe nakho okwezizwe noma ngokweChristianity noma ngokwani mntakababa Siyabonga. Yebo. All right. Mavuso ukhuluma ngokudideka okukhona lapha ekhulukazi ukuthinta inkolo nayo le ndaba yokugujwa kwabo o December 25 laba uzushana indaba eShamthetho ukuthi ayikho indaba yokuthi mhlawumbe ngake ibekwe eThebenze eShamthetho ukuthi kungenziwa kanjani abantu bangenzi ngokwehlukahlukana njengoba sibona kwenzeka. Yebo ngicabanga ungwane ubeke kahle mayithi ke siphile ezweni elikhululekile futhi abantu benza ngokwalokho abakufisayo noma ngokwalokho abafisa ukwenza. So ngicabanga ukuthi ngisho nabantu abaseyikhundeni eziphakeme na endaweni eziningi ayikho indida enkulu yokuthi ngokuqondene nalolu suku. Kodwa kuye kube ukukhetha ukuthi ke bakhetha ukwenzani ngokwalokho abakwaziyo ngalo. So angiboni ukuthi mhlawumbe khona yini imithetho engashawo kodwa ngokuqondene nomlando nokuchaza ukuthi ke izinsuku ezithile zayigujwa kwakutheni njalo njalo ngoba kungase kungabili olusuku mhlawumbe ezinye izinsuku zomlando wakwaZulu umlando wamaNgisi njalo njalo. Kumele kuchaze ukuthi umsuka wazi uyini nokuthi ke abantu bazi ukuthi na umsuka wakhona uyini kodwa ukuthi yini abayenzayo ngalokho ke kusuka sekuba kubonke. Sibakhulu mfowethu ucishe kuzwakele. Asithatha umleleli wethu wokugcina la esivala ngaye. Ukhoze FM sawubona? Sanibona njani? Sikhona futhi kunjani? Siyaphila ukhuluma noSimo Mkwanana. Ndonga. Yebo. Cha ngilalele lapha ngokuzalwa ke kaKristu nokugujwa kaKhisimusi. Kodwa ke ngitheme ngolibheka lolu daba futhi ngililalele ngase ngibheka nje ukuthi ekukhuleni kwami ngikhule kugujwa ke ukubekwa kwenkosi yesilo samabandla uShaka Zulu kuye kiwe ke lekuthiwa kiwe ethuneni lakhe kwahamba lolo ngaleso sikhathi kwaqondana nokuthi ke izintombi zemhlangeni kwaNongoma kodwa kuhambe kwahamba kwagcina sekuyiholiday nje South Africa yonke kuyinyanga yamasiko uSeptember. Angicabanga ukuthi uSeptember kwakuyinyanga yamasiko ngenxa yokuthi kwakuqondene nokubekwa kwesilo samabandla uShaka Zulu noma ke nomcimbi wamaZulu noma ke kuthe kuqale kwaZulu kodwa ke sekuspreadekile kwagcina sekuyi South Africa yonke ethi bungaza ama culture awo. Ngizama ukuveza ukuthi kungenzeka ukuthi vele uJesu wazalwa kungenzeka ukuthi kuleso sigodi esithile babe kuthathile ukuzalwa kaJesu bakubungaza nakwenye indawo ke base bayakudonsa kwase kuyadonsa kwaze wagcina kwabekwa usuku ngoba thina nje uSeptember 24 noma inyanga kaSeptember ihlangene nenkosi uShaka kanye nezintombi zakithi kwaZulu more than ukuthi usuku inyanga yamasiko kodwa ke sekuyinyanga yamasiko eSouth Africa yonke ngisho ukuthi iculture yodwa yakwazi uku-influence amanye ama-cultures igcine leyo nto sidominator ongayijika impande isimenyo esikhona emsakazweni esiyivezayo kanti ngiveza nje njula umqondo ukuthi hayi ukuthi singabantu sidinga ukukwebhana ngokuthi unguye noma uyena no December 25 ngoba zonke ezinye inhlanga eNingizimu Afrika unyanga kaSeptember kuyinyanga yamasiko uhulumeni aseyibekile njengeholiday September 24 kodwa la emanate from kwaZulu thina ngokukhula kwethu nangokwazi kwethu kwakuyisilo samabandla nomhlanga ezintombini. Ngiyakubonga Njatho God. Lungile mfana mkhona semakhulu. UPaula Kandonga la ubeka ngendlela yokuthi kuyenzeka into iqale isizweni esithize intwanyana encanyana kodwa kwesinye isikhathi igcina isiyenzeka esizweni sonke njengoba nokugujwa komkhosi weLembe sekuhlanganisa inyanga yonke kaSeptember ngisho neNingizimu Afrika yonke sigubha amasiko ahlukahlukene ngokwezizwe zaseNingizimu Afrika ezikhona. Okushuthi nawo uKhisimusi lo kungeze ethi waqala nje obesho ukuthi kwakuyisizwe esithize sasigubha lokho kodwa kwagcina seke emhlabeni wonke. Uyibeka kanjalo umkhwanazi lapha weLinda Mkhondo?
Hayi ndo ngempela uhamba nayo ngoba kwaqala kanjalo khona kwagcina sekuspreadeke emhlabeni wonke nakuba ke kube ukuthi ke ekuqaleni ama-Christ ayengakubheki kahle lokho ngoba ngokwenkolelo yabo babengayigubhi izinsuku zokuzalwa so babengayigubhi izinsuku zokuzalwa ayengayigubhi nje enhloko izinsuku zokuzalwa izinsuku zokuzalwa khona incwadi ethi Curiosities of Popular Customs ebhalwe isazimlando uWilliam Welsh kuleyo ncwadi leyo uveza umlando omdala wamaKristu ayebhalelana ekhuluma ngeinzuku zokuzalwa ukuthi babengazigubhi futhi babekubheka njengentembi ukugubha izinsuku zabo zokuzalwa ngenxa ukuthi kwakuyinto eyayigujwa ezinye izizwe kodwa ke njengoba undongesho njengokuhamba kwesikhathi njengoba nenkolo nayo ishintsha thathe inhlobo ngenhlobo ehlukahlukene kwenzeka ukuthi igcineke labo abanye sebethonywe laba abanye Linda Mkhonto siyabonga kakhulu mfowethu ngesikhathi sakho nanokuthi usihloniphe uvume ukuthi sifaka nemlomo ngalolu daba olukhulu kangaka nokudaba ke nokho abaningi olayeli badide kakhulu kodwa ke indlela oyichaze ngayo nanomsuka wayo njalo cisha abaningi bakwazi ukuthi bahlomule futhi balithola ulwazi ngempela olinembile malana nalolu suku la ngomhla ka25 kuDisemba. Sibonga kakhulu sibonge ku Jathu Kodwa sibonge nakubalaleli. Sibahle kumfowethu bekhulu besikhuluma naye oyisazimlando bekade ke hluba udlube ekhasini ngalolu daba kulithinta umlando ngosuku luka Khisimusi uDisemba 25 okuvelileke ukuthi cha Jesu akulona neze usuku azalwa ngalo akuyona nenyanga azalwa ngayo wazalwa kusehlobo akazalwanga kusebusika njengoba sikhuluma nje sinawe kumanje kusebusika kuleli yazwe uJesu ayezalelwe kuyo akuyona ke inkatha azalwa ngayo iBhayibheli liyakuveza lokho ukuthi wazalwa abeluselapha yana ke mhlambi yabo emaqeleni noma emadlelweni okuyinto ke le yenzeka ke uma ngabe kusehlobo kuleli yazwe cishe ke nawe mawekhula welusa uyazi ukuthi ebusika cha kweluswa nakhona lapha kwelakithi kweluswa nje ehlobo kuphela kuleli yazwe ke lase Middle East uchazileke lapha okansele ukuthi abelusi bayibahambe nje umlibe nemhlambi bayoyilusela emaqeleni uthola ukuthi kuphela isikhathi nje bengekho mawukhumbula nalapha kwaZulu ukuhlangana kuwendlovukazi uNandi ihlangana nenkosi usenza ngakhona ingakabeke kuba inkosi kuze kudaleke ilembe bahlangana belusile kwakusehlobo behlangana belusile lapha yana kwelakithi emahlabathini bahlangana kusehlobo babelusile umntwana usenza ngakhona lapho kukhona insizwa lapha yana omahole bakwaKhoza babahlale beseduzane nalo izinyane beligadile ngisho kwaLuseni babe ndawonye kwaLuseni baba ize bakha amadlangala ngenxa ukuthi babehamba nemhlambi yenkomo bengabuye ekhaya belala khona emadlelweni behlala khona lapha kwaLuseni hlangana lapho ke nendlovukazi uNandi lakhandeka lapha ilembe kwakusehlobo nakhona lapho ke lakithi sisebenzisa usiko olufanayo nolalapha eMiddle East lokwelusa aseluse ebusika selusehlobo nje kuphela uyinkathi kuJesu azalwa ngayo kusehlobo akufanike nje umhlaba uyimbulunga nje uyindilinga umise kwebhola uma ngabe uguhlu ukuthi guhlu utsheka kwenye indawo engxenye lengezantsi kwenkabazwe kuyaye kube isehlobo ngenxa ukuthi sisiqondene nelanga mayiphinde futhi kuhlula inyangani iphinde uguhluke futhi umhlaba utshekele futhi utshekele ngezantsi indawo lesuke ngenhla kwenkabazwe kube sehlobo kwenye indawo kube sebusika kanjalo so ke inkathi ezizikhathi ayifani zehluka ngaleyo ndlela so ke abantu bangale kwenkabazwe njengoba thina kusehlobo nje bona hawo bayafa ngamakhaza hawo ziyothi iqambe zithi April zithi March zithi May nakithi umhlaba uyobusuqala lapho uguhluke utsheka utshekela ngezantsi usekuyibona kusubanikeza ngeduzane ke manje okwenza ukuthi kube sehlobo ke ngakubona so ke ikhathi zethu ke ziyashintsha nokuyinkathi ke evela ke eBhayibhelini ukuthi uJesu ke wazalwa ke kusehlobo kuleli yazwe hayi ebusika ingakho uma ubona kugujwa usuku lwa December 25 nje nezigqoko lezi ezifakwayo uma ubuka lapho Father Christmas basuke begqokela amakhaza bawethu ingubo zamakhaza lezi yana musuku uyibona njengoba zinovolo nje ungaka ngoba kusuku usebusika kuleli yazwe hayi hlobo laba lapha kithi ko Father Christmas bafele babula ukushisa ngoba likhipha umkhovetsheni asefaka amajazi laba julu kumazi utela lapha ngaphakathi
Ya siyabonga kakhulu ke kulinda Mkhondo ngalowo mlando. Umlando bakithi ubalekile. Asiwunaka umlando. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi ngiyangizwe mangisuke ngikhuluma nabantu. Hey Ngobe, hawu uyawazi umlando. Ngimtshela umuntu ukuthi hayi uthi unqome iminti umlando ngiyawazi. Nawe ungawazi umlando. Ukuyihlupha nje. Ukwazi umlando kubalekile ngoba kungakunikeza amaqiniso ngendaba. Ngoba umlando usukuwazi. Yabona uma uwazi umlando angeke umuntu afika akhuluma imbudane phambi kwakho ukhona ngenxa ukuthi umlando uyawazi uyamtshela ukuthi hayi ayimbudane le akulona iqiniso umlando wangempela uthi so umlando nje ubalekile umlando ngokuphila umlando isinto sonke jikelele umlando ngemvelaphi yabantu wazi nje umlando ngokuhlukahlukana kwawo umzwile lapho okalinda Mkhonto mayikhuluma ucaphuna incwadi ezabhalwa isazi imlando esithize sasendulo incwadi ethize uyayibala yabhala obani ithi le incwadi abantu ababephila ngalezo ikhathi ngoba ukubhala kade kwabakhona so uyabona ukuthi umlando kubalekile ukwazi kakhulu ngoba kuyayivula nje ingqondo kuyithi gengelezi bethi bezenza izinto abantu ubona ukuthi kube bayazi so kubalekile asihlupheni ukufuna ulwazi bakithi asizame nganza kwethu silufuna ulwazi kubalekile yazi mawunolwazi uyakhululeka nje uhlala ufree mawunolwazi ngoba unolwazi yabona bangena abantu kweinkinga nezingaka bagaxele bangene bagamanxe inkinga nezingaka ngenxa ukuthi kwesinye isikhathi bantula nje ulwazi wena mawunolwazi uhlala uyikhululekele nje ngoba usuke wazi ukuthi hayi indlela kuphuma la nansi makwenzeka kanje ngoba ulwazi unalo kwenzeka kanje ulwazi ke bakithi umuntu uyahlupha nje ukuthi abe nolwazi alithole ulwazi alithole wathi uJacob Zuma umongameli ekhuluma lapho umongameli oseshenxile ekhuluma lapha ukuthi walithola kanjani ulwazi wathi wayefundisa yena zangaye isikhungweni semfundo ephakeme akazange agogode kodwa wayefundisa yena eyihlupha ngolwazi obumswe ekhuluma isilungu nje shibilika wayefundisa yena uthi wayefunda lapha ethola ubona iphepha bhuku lesingisi ngapha thola iphepha libhuku lesibhuku aqhathanisa nelizulu makuthiwa la okuthiwa ngezingisi wafunda wanolwazi uma ukhuluma noNcamalala sike sibe nenhlahla okuhlala naye thina sixoxe naye ulwazi olukuyena luyesabeka nolwazi oluyisimangaliso kodwa akagogodile ngokwemfundo so ke ulwazi ngamanyamazi lungathola unombani ugogo wangikhulisa mina wayigcina kwa standard 2 esikoleni kodwa sasingamdidi isingisi wayekuswa nje uma ukhuluma ukhuluma isilungu wayengadideki nakancane umlando wayewazi ugoga uxoxa umlando ngikhexa umlomo njoba namhlanje ngawuncela nje ngawuthola kuye engafundile ngamanye amazi ulwazi alidinga ukuthi uzugogoda hawu mina ngeke ngikwazi ungafundela ubani ngeke nje cha akudingi ukuthi uzugogode ngokwezemfundo ulwazi kunomehluko phakathi kolwazi nohlobo oluthize lwemfundo ulwazi uyalithola nje uliqoqe so ke kubalekile bakithi ngiyakukhuthaza ke nje nami mlaleli ukuthi yiba nolwazi jikelele lezinto kubalekile kuyasiza kakhulu futhi kuyamkhulula umuntu njengamanje imzuzu simine ngemva kwahora ke le10 sisalelo ke amanenjana ukuthi sibeke phansi uhlele bese ngena kusigcemeza asisafihli manje sesiyasho kuzongena usigcemeza ngo11 ke lapha ke ku2 ekseni ethi ke akulalwa Usukambu.